Ngiyabonga. We're supposed to record. Yes, sengiya-record, iya-record Nxesi ngiyabonga. Okay. Danko. Okay, sure. All right. Okay, yeah. Hayi abantu bathi ini most yabo. So sekukulinda-ke mangabe usuwenze nje i-trade usuke usuyithathile then okwethu sekukulinda ukuthi kuphele isikhathi. Njengamanje isikhathi esisele yilesi esibhalwe la ku-expiration time esivele ngokubomvu. Sithi ku-around 4 minutes isikhathi esisele. So okwethu sekukulinda nje kuphela ayisekho into etheni esingayenza. eh nawu-ke khona oke wabuza ukuthi uyakwazi yini ukuthi i-trade uyikhansele isarana. Yabo uma upressa lo sell obhalwe la kusuke kukhona khona lawa ama-amount alokhu ehla enyuka lapha. Loya sell loyana usuke ufana no-exit ukuthi sengiyayikhansela i-trade sengiyaphuma kuyona. Uwona-ke ukwazi ukukhansela ngawo. Kodwa buka-ke lama-amount awubhale la ukuthi achaze ukuthini. So le eyokuqala le loku i-run i-counter down isikhathi esishoyo ukuthi kusele isikhathi esingakanani ukuze i-trade yakho iphele. Bese le total investment ukusho ukuthi le trade yakho wena uyithathe ngamalini isiyonke. Alright, imali wena oyithathe ngayo. And then expected profits kusho ukuthi mangabe uwina or le trade njengamanje mangase iphele nje i-price ila ikhona wena kuzowenzakalani. Right now ngoba i-above la ngingene khona okusho ukuthi mangase i-trade iphele manje i-price ila ikhona mina ngizobe sengithola an extra 1,500 kwi-account yami. Kodwa mangase bese kuthi le amount le yokugcina le ngala ebhala u-profit after sell imali le ezomayinazeka kwi-total investment yami mangabe ngikhansela le trade. So okusho ukuthi nje kulo 1.8 ebengiqale ngawo mangase ngikhansele manje mhlawumbe ngibone ukuthi ayingeke imakethe izophenduka iye against me mhlawumbe ngizogcina ngiyiluzile le trade. Makunjalo ngibona ayingeke ngcono kunokuthi ngiluze yonke into yabo kungcono ngisheshe ngibaleke ngikhansele manje bese uza la uzosela kodwa kusho ukuthi kulo 1.8 wami njengamanje bazomayinaza le amount esuke la mangabe ku-minus kusho ukuthi bazoyimayinaza ke leyo amount kwi-total investment yakho. And then mangabe sekusele 2 minutes or less than 2 minutes mawukade uthathe isikhathi esingaphezulu kwa-5 minutes mase kusele 2 minutes iyaphela-ke le option yokusela ukusho ukuthi nje ungasekho usele la lo wakhansela angeke ngisakwazi ukuyikhansela noma sengithanda ngeke ngisakwazi ukuyikhansela manje ngoba sesiphelile isikhathi sokuyikhansela isisalelo 2 minutes shuthi ngeke ngisakwazi ukukhansela. Sekukulinda nje kuphela ayisisekho into esingayenza manje noma sesifuna ukuphuma akusaphumeki. So usungenile manje sekukulinda nje isikhathi sibone. Kodwa kwamanje iyathembisa and isikhathi esisele kusele about i-minutes kwi-trade yethu and mengibuka i-price la ikhona njengamanje kuwona wonke umuntu ongenile after mina kumele kube naye i-trade yakhe iyawina ngoba mina ngingene laphaya umuntu ongilandelile showcase ungene somewhere la ngezansi so eyami iyona ene-trade ene-entry ephuwa kakhulu awenu wona a-right ngoba nina asamwe la ezansi okusho ukuthi if ngiyiwina mina then nonke showcase niyiwinile le trade and ngisalelwe u-30 seconds 20 something seconds ukuthi iphele le trade. Mangabe iphela ngempela i-price ilapha kusho ukuthi sesiyiwinile le trade yakho. Okusho ukuthi mangabe uyithathe ngo-180
osukwini lanamhlanje wena uzobe usuwenzile u-150 oyi-profit. So kusele 3 seconds. Eh. Bathini abantu abakhulume ngizwe. Vulani ama-mic nikhulume ngizwe, nathula manje mase ninemali. Kanti ninje. Hayi, kade Mina ngicela ukuthi uphinde ufake enye futhi ngizobona from sesikhona. schedule uhlele khona ngoba i-screen sakho nesama sifanani. Mani, sorry. Musani phela ukuba nomona. Inini eningene late. Manje musani nomona. Ake nabantu Nami ngithi angisho ukuthi ngifonile sekulungile. Siyabonga. Hawu, ake siqale nje sihayele kulungile phela musani ukuba nomona. Hawu, silindeni siqale celebrate. Kanti ninjani? Hawu. Wasiphelele. Yebo. Siphelele. Yebo. Mina Ya, kona inetwork iyahlupha ngempela. Izwakala kanzima kanjani? ngididile kancane ngiphume no-50 because ubuthe manje bengibambe lo 18 rand. Oh. Yes. Ehe. Ukuthi mina ngingene ngalo 18 rand. Bengino 300 mina ebengiqale ngawo. Ngangena ngo 18 rand. Yabo? Kodwa bengiyishilo leyo ukuthi trade yokuqala siyithatha ngo-180 ngoba i-protected up to 180. Kodwa ke imali ubusho ukuthini ukuthi eyokuqala ngoba mina I only did this process. iyona le yeqala okusho ukuthi emva kwala asekho protected. I-trade elandelayo ngeke sakwazi ukuvele sifande siyithathe ngo-180 ngoba if siyiluza uyiluza wonke u-180. Okay, angeke sisakwazi today Actually ukuphindela isebenza nje kule trade yokuqala ngqa uqeda kudeposita wa-applya leya code leya. Okay. Okusho ukuthi wena usuyimoshele. Ngaphandle ukuthi uma ungazange ungene, if ngingena to the first deposit izo-applya le 180, right? Yes, izo-apply as soon as nje uma u-applyele waso-trade. Okay, all right. Then i-trade yokuqala. Manje wami umbuzo. Yes. Okay, wami umbuzo lese-ke manje njengoba kunalo 180 wasebenzisa mhlambe lese 60 rand usa-allowed ukuthi usangaphinde ube risk free ngalo 180 ungayisebenzisanga wonke lo 180. Iyona-ke lento engizama ukuyichaza isebenza kwi-trade yokuqala kuphela. Uma ngabe uqhubeka uthathe enye i-trade kobe kungasayona yokuqala. Ngithi uyangizwa. I-chance uyithola kwi-trade yakho yokuqala ngqa just ukuthi ukwazi ukukhulisa i-account. So umuntu okade eno-180 kuphela manje useno-180 plus 150. Angithi uyabo? Ngicela ukuthetha. Yeah. Okay, ungathetha ma. Petunia. Yeah, mna andinayo i-180 e-free but ndinala hope yokuthi izokwenzeka imali. Ndiye ndayifaka imali engange-100 rand, ndathi i-risk ndiyifumene. So don't worry, ka uphinde ufake imali again udeposit uzomfumana i-50% wakho. Awuphinde le nto kade ichaza. Yabona nizondiva ngithetha isiZulu ngithetha isiXhosa. Ngithi Yes. mna andinayo i-free amount, that 180 for free. I risk with my own money. I took a risk. Okay. Okay. Yeah, so what I'm saying is, ibonus uzangayithatha ibonus uma kwenzakaleni. Yeah, ngenzeka. Code no, ngifake imali before usiphe aze nento yama-bonus. Ngifake
Oh, Hayi, Ya ngifake siyakuzwa before Maya, apho ukuthi siyakuzwa benithetha no Yeah. uthethe saphi. Kodwa ngasithethile. ngizothetha niyandiva nami ndiyaniva. Okay, hayi. Siyabonga. Sikuva kahle. Thethisi nje Kumandi kuphela. kakhuluma ngizothetha nami. All right. Yebo. Lo- Shothi wena Maya uthi utholele i-free le ukuthi bakunikeze wena ufaka bakunikeze 100 Yo, mina ngimuzwa Nhlobo. Ukhona umzwa kodwa uvilakazi. Andiyifumenanga mina It's i-free. free. Isebenzisa imali yami. Inayo Angifumani imali. yona nje straight iba nayo. Awuzange uyithole nayo. Andiyifumenanga. Ngimzwa mengabe ephinde edeposita futhi uzoyithola enye i-chance kanti i-once off le. new 20 ton. Bongayitholanga yaSP ikhona nani iphupho. So Awusazoyithola uMaye. Ngiyayizwa lento oyisho sisi wami uqinisile impela. Ongazange ayifake ipromo kaSibhe usenelakho ukuthi usazophinda ayithole futhi again. Uqinisile lapho sengibuzela nje mina ipromo yayo straight i-broker because even na i-broker inawo inokukunikeza 100% bani. Sengibuzela nje kanjalo. Yes, uqinisile. Mangabe udeposita laphana awu2 kukhona nje ebhale ukuthi view available. Uzobona ikhona i-option ya 100% bonus. Bengithi ngizonitshela ngayo ukuthi on your next deposit ngoba ngeke usakwazi ukuyisebenzisa le eyami uzoyisebenzisa i-once off njengoba kade echaza ubafu. So nje usuyisebenzisile ngeke usakwazi. Ikhona-ke right now 100% ethi mangabe ufaka asithi nje mhlawumbe ufaka u-180 uzothola omunye u-180 ngaphezulu wokutrade kodwa leyo-ke inembandela ethi mele utrade mhlawumbe I think angazi ama-trade noma u-10 yini okumele uwathathe kuyima ukwazi Okay, ngiyakubona Thulisile ungakhuluma. But bengithi imbandela yaleya trade ile ukuthi ngathi kumele uthathe ama-trade up until afike kwi-condition thizeni. Ngisazo-confirma kahle i-condition yale 100% bonus ukuthi ithini. Kanti leya maybe i-right ngokuthi yabo njengoba seniwenzile lo 150 awunambandela. Mawuthanda ungawu-withdrawa nje masiqeda le session uvele u-click u-withdraw u-withdraw ayinambandela ayinalutho or uyiyeke ikusize ekutheni ukwazi ukuthatha ama-trades athe xaxa ungasathatha ngo-18 mhlawumbe unyuse uye ko-40 i-trade yakho yabo isho njalo indawo ilo 18 ke lo owusho manje owumdidile. angithi u-18 i-$1 so that's the lowest amount you can trade. No, now I understand manje. No, ngiyayithola. Yeah, all right. Okay. Imali. Yebo. Ekade ngithi ngifuna ukukubuza. Bengingakhala ngokuthi wayini sisa kule point kasisi that bonus eka 180 ebesiphiwe yona was it supposed ukuthi ivele laphana kwi-balance? No, akuyona ibonus kahle hlele i-risk free trade nje kuphela ethi i-trade yakho yokuqala siyayiprotecta. Yeah, isho njalo akuyona ibonus ezo-eda lapha kwi-balance yakho. Ezo-edeka on my okay, Yes. cool. But I think le ekhona-ke manje mhlampe if ungenza i-deposit uzoyibona izo-edeka kwi-account yakho like from 180
in fact hayi ukuthi I think I know ukuthi kuzoba njalo. From 180 kuzovela ukuthi kwi-account yakho sekukhona u-360 and then uzobe usunga-trade ngawo-ke lo 360. Yes. Yeah. Eyami ibingenjalo, Okay. eyami ibikuprotector nje kuphela ukuthi i-trade yakho mawuluzile 180 kulungile, angeke uhambe 180 wakho, uzorefundeka lo 180 wakho protected. But if uwinile leyo mali uzobe uyiwine okwangempela. Njengoba siyiwinile-ke thina kusho ukuthi siyiwine okwangempela, sesino 150 sesiwenzile osukwini. Bafo bengeke ngathi mina ngicela ungibonise ukuthi itshintshwa kanjani from ku-line graph to i-candlesticks lezi because Alright, bro. Alright. igcine kwi-line graph. I Yes, don't like that line yes. graph. I don't Yes. think it was analyzed at all. Othi khombise baba. In future-ke ukhona ukunegotiate lapha napha eqala abanye mhlawumbe ibe $20 phela ukuze izothi xaxa imali. Mawusu negotiate lapha. Yeah, I think ngingakwazi ukunegotiate mangabe nami ngibalethela abantu abazotrade ngempela babone ukuthi hayi nama ngiletha abantu abawu-quality nabo phela ibhizinisi abalenza wonke umuntu egcineni uzama ukwenza imali bakwethu. So yeah. So I think ithuli kanjena-ke mawuqala igraph yakho ne. Or futhi I think kuba akubi ngisho white la, I think kuba black. So let's try and change the background. Grayish. Yeah, okay, le grayish. Okay, let me try and change that. So ngizoya lapha kule drop down eduze kwesithombe sami ngiye kwama settings bese I think le grayish ile yokuqala ngqa. So iba something kanje angithi yabo. Yeah. So ukuze uyishinthe-ke injalo yani. ikanje, alright. So ukuze uyifanise neyami-ke into oyenzayo uzothi number 1 so nje ngala khona into ekuthiwa i-chart type. Yabo njengoba la kade esho ubafuna ukuthi iwulayini kanje igraph yakhona. Leyo nto ibizwa nge-line graph ngoba ubona igraph iwulayini nje kuphela. So la ku-chart type sizosusa uhlobo lwe-chart sithi thina aluba amakhandlela, khona into ekuthiwa ama-candles, ilento lezovela la. So labo green no red la lezi zinto zibizwa ngamakhandlela ngoba mawubuka i-design yayo njengalena nje buka le inkulu ithe bese yaba nolayini omncane lapha phezulu ngathi ikhandlela. So bavele bayibiza kanjalo ukuthi amakhandlela, like igama nje lakhona emhlabeni wonke umuntu uyazi ukuthi these are called candlesticks. So negama le-chart-ke mangabe ufuna amakhandlela upressa lapho candles, ilona vele sijwayele ukulisebenzisa, or uHurricane Ash kusawona amakhandlela kodwa acalculate ngendlela ehlukile yabo. So yeah, ushintsha kanjalo. Let's say mhlambe nawe ufana nami uthanda u-black background, uthanda u-white, and then futhi ubukela kuma settings akho uya lapha kwisithombe sakho uklikhe uye kuma settings and bakwethu futhi makwenzekile kwakhona into engekho exactly kanje kwi-phone ningitshele ukuze ngi-address next time. So yeah, bese nanka-ke ama-option azovela under theme settings ukuthi i-theme yakho ibe njani. So mawuthanda u-white uzoselect white, mawuthanda u-black kakhulu nanka ama-options wonke uselect le oyithandayo. Alright, sekuvelile lokho, and then kambe what else? Yeah, ilokho kubalekile. And then bese kuba khona lento lezinto ade idwetshiwe la sibiza ngama-indicators. Ucabange ama-indicator emoto le ukubona imoto mangabe izojika
uye ufaka ama-indicator laphana ukuthi itshele lo muntu oza ngemuva ukuthi ufuna ukwenza njani. So nama-indicator-ke la enza into ecishe ifane, ayasichazela ukuthi iyenzani i-price, yini engase iyenze yabo. So siyisebenzisa ukuthi asigayide ukuthi kuzowenzakalani yabo, ukwazi angithi ngishilo ukuthi la into esiyenzayo ukupredict-a nje ukuthi kuzowenzakalani, asinayo ishow ukuthi kuzowenzakalani, ngeke sibe futhi nayo ishow, ukucabanga nje ukuthi okay mhlawumbe kuzokwenzeka ukuthi, and then sisebenzise ama-indicators. Wena uwatholaphi-ke nawo uwathola kuleli side leli la ngezansi lapha ko-chart type, u-5 seconds lo obhalwe laphana uyi-default, usho ukuthi ikhandlela lakho lilodwa liyisikhathi esingakanani. Uze umuntu abuze ukuthi i-time frame yakho ithini, ilapho uyishintsha laphayana-ke kulowa 5 seconds wena uselect ukuthi ufuna ibe ba, kodwa mina ngiyishintshi, I use i-default ya 5 seconds. The only thing engiyishintshayo ngishintsha from loya line graph ngisebenzise amakhandlela, and then ayikho enye into engiyishintshayo. And then ama-indicators engiwa-adayo ngizowa-ada la, kodwa kanamhlanje ngeke ngonifundisa ama-indicator nani nani, bengifuna nje ukunikeza le basic kuphela. So yeah, Siyabonga wesiphelele. yeah. Mina yazi okay, qala nje mangingabuza, is everybody logging in la on app noma ungena ngelink? Ngoba mina ngingene ngelink la. Kwini ku-Zoom ungene ngani? Ungene kwini ngelink? Download like- ama-app specific. Is the app noma uregister? Oh, okay, Nxesi, Yabo, Nxesi. ngiphinde ngaphindela kuyona. Angiyishongo leyo nto leyo groupini. Ngesikhathi usuqedile ucreate ilokhuzana i-account yakho, ngicela uye lapha ku-Play Store. Ikhona i-app ebhalwe nje exactly kanje, IQ option, la udownloade khona uZoom no-Telegram nawo uzoyifica khona. Ubhale nje kanje uthi IQ option. Uyibona i-orange inale logo le enalobo line ngathi Adidas. Bese udownloada yona, and then uzothi uma uyivula Okay. uvezele u-email no-password lapho ukuthi ufake ama-login details akho. Yeah, yes. Okay, ukuthi ngibona sengathi i-screen sami njengamanje asingikhombisi exactly the whole thing oyichaza, Yes. but ngizozama ukuyi-downloada i-app. Yeah, uqinisile, ngiyabonga. Yeah, okay. Ngiyabonga. Le into engizoyenza-ke ngicela Okay. nilokhuze lapha ngi-create just i-channel engizofaka kuyona lama video lawa lapha ku-YouTube, ningene kuyona ukuze uma ngi-uploada nikwazi ukwabona ama-video. So nalena njengoba i-recorda manje, so izothi mayiphele ilokhuzana bese ngiya-uploada mhlampe in the next let's say 15 minutes ngizobe sengi-uploadile, bese ngiyanikeza i-link nikwazi ukuyibuka menifuna ukuyibuka. Kodwa ya sekupractice into engizoyenza-ke asenze ama-practice 6 nazi, nibuyele kwi-practice account nginikeze ukuthi azizameni ukuthatha ama-signals, kodwa kwi-practice account kuphela. Sengizonithola egroupini-ke, ngizonisendela ama-signals, senze i-practice account kuphela, sisebenzise ama-screenshots ukukhombisa ukuthi umuntu uyithathe ngale ndlela, siyapractice kuphela. And then real wena bafuzo basenda nithi sifuna lawa sifuna kiwe Mina ngizobe ngiwathatha on the real account. asine imali Mina lawa ngizobe real